Sanibonani babukeli bethu emakhaya nasemhlabeni wonke jikelele. Welcome back to your favorite channel. Ekukhuleni kwethu sikhule sifundiswa ukuthi umuntu omdala uyabingelelwa, uyahlonishwa futhi uyasizwa uma ngabe elidinga usizo. Kodwa kuthiwani uma ngabe usumsizile wakushiyela inkinga, inkathazo nangesiqalekiso empilweni yakho? Uma usasemusha kuleli khaya, please subscribe, like, share and hit the notification bell for more educating videos. And if you're coming back, thank you so much for your support. Asingeneni ngqo endabeni yethu yanamhlanje. Sawubona Miss B, mina nomndeni wami sibhekene nesigameko esingenza ngingasaboni ngasolinye ngempilo. Into eyangehlela ngangayilindelanga ngoba angiyena umuntu othanda imali esheshayo noma ubumnyama. Ngihlala elokishini elaziwa ngeBramfisher lapho impilo ijwayele ukushesha nokuphithizela. Ekseni iningi labantu bagijimela emsebenzini nezingane sigijimela esikolweni. Kodwa ngalolo suku kwakuhlukile ngoba kwakuyiholide. Imigwaqo yayingakagcwali abantu, nomoya wawupholile. Ngavuka ekseni ngizitshela ukuthi ngizohamba eDobsonville ngiyothenga isinkwa lesiya esithengwa ngo R5 ukuze ngizenzele ibreakfast. Akukho okwakukhombisa ukuthi usuku lwami luzophela ngendlela engingasoze ngayikhohlwa. Ngaphuma ejardini ngavala igate ngaqonda ngqo eShoprite. IDobsonville iseduzane cishe 10 minutes uma uhamba ngeenyawo. Ngangena indlela sengilubangise eDobsonville Mall. Kwakuthule ngendlela ejwayelekile ekseni wesikuyi-holiday. Nhlanhla ngafika kusele isinkwa sayizolo ngavele ngasithatha ngoba sinokuhlupha. Ngemva kokuthenga isinkwa ngangena indlela sengibuyela ekhaya. Ngangizihambela njengomuntu ongajahanga ngoba ngangazi ukuthi wonke umuntu ekhaya usalele ngenxa yeholiday. Ngisendleleni sengidlula emathuneni ngabona ugogo okhulile ehamba kancane phambi kwami. Mangimbhekile ngingasho ukuthi uneminyaka cishe engenza 75 years or more. Wayephethe amaplastic amabili waseShoprite nesinye isikhwama esimnyama esikhulu esasibonakala sisinda kakhulu. Wayezihambela ebheke phansi engaphakamisi ngisho ikhanda. Wayengumuntu obukeka ekhathazekile emzimbeni nasemoyeni wakhe. Ebukeka njengomuntu onciphile emzimbeni nesikhumba sakhe besingekho sihle neze. Noma ngangiqala ukumbona kodwa isimo sakhe besisibi kakhulu. Ubebukeka njengomuntu olambile. Nawe ubungasho ukuthi ugogo kukhona okumphethe ngendlela ayebukeka ngakhona. Ngathi mangifika kuye ngambingelela ngenhlonipho enkulu. Ngathi sawubona ntombi endala ngimamatheka. Akazange aphendule ngokusheshsha. Kwaze kwandlula imizuzwana ngaphambi kokuthi aphakamise amehlo kancane angibuke bese ephendula ngezwi eliphansi. Ngambuza ukuthi uya kuphi ekseni kangaka ephethe imithwalo. Wathi uya endaweni eseduzane. Ngaleso sikhathi inhliziyo yami yayimzwela. Mina umuntu okhulele emndenini onothando. Ekukhuleni kwami ngafundiswa ukuthi umuntu omdala uyahlonishwa. Uma esindwa uyamsiza. Uma edinga usizo awumdluli sengathi awuboni lutho. Ngacabanga abazali bami. Ngazitshela ukuthi ukube bekuwumama noma ugogo wami bengifisa omunye umuntu amsize. Ngathi ngicabanga lokho ngacela ukumsiza ngomthwalo wakhe ugogo. Ngasho lokho sengibambe isikhwama esimnyama esasisikhulu kunazo zonke. Ugogo wasidedela noma wayesenza kancane evuma ngekhanda. Ngakwenza lokho nginenhloso yokumehlisela umthwalo ukuze akwazi ukuhamba ekhululekile umuntu omdala. Kodwa ngathi nje ngisiphakamisa ngezwa ukuthi sasisinda ngendlela engajwayelekile. Ngazitshela ukuthi mhlambe ugogo uthenge izinto eziningi. Ngaqhubeka ngokumsiza noma ngangizwe isikhwama sisinda ngendlela esolisayo. Kanti ukumsiza kwami kwakuyisiqalo sendaba eyayizongihlupha impilo yami yonke. Ngaqhubeka ngihamba nogogo kodwa umzimba wami wawusuqala ukungitshela ukuthi kukhona okushaya amanzi. Kodwa ngakhetha ukuyiziba leyo feeling. Isikhwama engangisiphethe sasingathi siya ngokuya sisinda njengoba siqhubeka ngendlela. Kwakungathi asisindi ngezinto ezingaphakathi kuphela, kodwa kwakukhona okunye engangingakwazi ukukuchaza. Ngazitshela ukuthi mhlambe ngifuna ukugula emzimbeni noma kwakukhona umoya ongalalanga ngokuthula njengoba besidlula emathuneni. Omunye umqondo wathi mhlambe kukhona umndeni obusenza isiko elithile ethuneni lomuntu abahlobene naye. Kodwa noma ngiziduduza nginjalo amahlombe ayeseqala ukuba buhlungu, ingalo sezisinda, inyawo sezihamba kancane ungathi kukhona umuntu ongidonsela emuva. Ugogo yena wayeqhubeka ehamba kancane. Wayengaphakamisa ikhanda, wayengabheki ngapha nangapha. Wayebuka phansi kuphela. Ngangizama ngazo zonke indlela ukuthi sixoxe ukuze indlela ingabi yinde. Kodwa mangimxoxisa ubethatha isikhathi ukuthi aphendule. Ngithi mhlambe uguga.
ngize ngimncome ngithi gogo usaqinile, usasenamandla wokuthwala isikhwama esisinda ngalendlela. Ahleke ngezwi eliphansi. Emva kwesikhashana wathi thina sikhule ngesikhathi esiright, sidla ukudla kwemvelo nepapa lamabele. Esikhathini samanje iningi labantu sebegula bebancane. Ngalesikhathi uzwakalela kude. Saqhubeka ngendlela yethu nogogo sinyonyoba. Into eyayingihambisa kancane inyawo ezazidonswa into engayazi bese nogogo ozihambela kancane njengoba esemdala. Ngaleso sikhathi umzimba wami wonke wawusudangele. Kwakungathi amandla ayaphela. Ngicabange ukuthi mhlambe ushukela wehlile njengomuntu ongakadli. Ngifekelwe umqondo wokuthi ngibuyisele ugogo isikhwama. Kodwa ngithi masihlula mina engisasenamandla ugogo omdala kanjena yena. Ngabe ngiyathakatha ngempela. Kodwa into engikhathaza yisikhwama siya ngokuya sibanzima. Ngabheka ugogo ngambuza ukuthi yini lena esinda kangaka. Wangiphendula wathi angithi uthe uhlala ezindlini zakuqala. Sekuseduzane, bekezela mntanami. Nami ngiqhubeke ngendlela. Ngemva kwemizuzu embalwa safika egeyidini lami. Into yakuqala engayenza ngenkathi sifika egeyidini ukubeka umthwalo phansi. Ngaleso sikhathi ngazizwa ngiba nokukhululeka emzimbeni. Ngakhuluma ngenhliziyo ngithi cishe ngabulawa umthwalo. Ngaphefumulela phezulu ngaze ngasitshela ukuthi leso sikhwama besisinda kakhulu. Ngathi sengimvalelisa ugogo wabonga kakhulu ethi ngikhuliswe kahle. Waze wanginika izibusiso ethi abazali bami benze umsebenzi omuhle ngokungifundisa ukuhlonipha abantu abadala. Wagcina ngokuthi bengingaba yini ngaphandle kwakho mntanami. Ngazizwa nginokujabula enhliziyweni yami. Ngamamatheka ngathi akukho okubi ukusiza umuntu omdala. Ngathi sengizovula igate ngingene ejardini. Ngezwe ugogo engibiza ngezwi eliphansi. Wayebukeka ekhathazekile. Wathi kimi wayekhohlwe enye yezinto azithengile eshop. Kwakuyimpuphu. Ngambuza ukuthi isliphi wayesasenaso yini. Wavuma ngekhanda. Ngase ngithi angene endlini aphumule. Ngithume abafana bami bayoyilanda. Ugogo wanqaba. Ngase ngithi kuye bengifuna uphumuze umzimba kancane. Wathi ngcono ahambe yena ngoba eshop ama-security guard no-cashier babone yena. Wasecela ukuthi ngimgcinele isikhwama sakhe esimnyama nama-plastic akhe amabili aze abuye. Ngathula umzuzwana. Inhliziyo yami yathi anginqabi. Kodwa umqondo wami wathi umuntu omdala. Ngagcina sengivuma ukuthi azishiye. Ngathi mangiphakamisa isikhwama esimnyama ngaphansi kwase kumanzi. Kugcwele igazi. Ngabuza ugogo ukuthi kunani kulesikhwama eyenza kuconse igazi. Ugogo wathi ucabangela ukuthi iliver. Ngavumelana naye ngoba isibindi sivamise ukuba negazi elinengi. Ngaqhubeka ngafaka isikhwama endlini ngingazi ukuthi ngase ngivulele inkinga umnyango womuzi wami. Ngathi ngingena endlini ngavala umnyango, ngabeka izikhwama phansi ekhoneni lasekitchen ngasitshela ukuthi ugogo uzobuya kungakapheli i-hour. Isikhwama esimnyama ngasibekela iplastic ngaphansi ukuze uma igazi selivuza lingavuzeli phansi. Phela wayethe ukhohlwe impuphu kuphela ngakho ngangingacabangi ukuthi kuzothatha isikhathi eside. Kwaku-10 ekseni. Ngaqala ukwenza ibreakfast yami ngoba bengingakadli kusukela ngivuka. Ngathi ngisahamba phakathi kwekhishi nekamera, ngazizwa umzimba wami usangathi uyasindwa, amahlombe aqala ukuba buhlungu. Kwakungathi ngisebenze kanzima ngathwala nezinto ezisindayo, ngaze ngazirabha amahlombe ngicabanga ukuthi mhlambe ngidonse umsipha ngenkathi ngiphakamisa isikhwama. Ngathi ngisazenzela itiye ngabona into ethusayo. Ngaphansi kwesikhwama kwakuphuma igazi elalimnyama tsu. Ngaqala ngacabanga ukuthi mhlambe inyama. Emqondweni wami ngathi ayikho iliver enegazi elimnyama kanje. Inhliziyo yami yaqala ukushaya kakhulu. Ngasula phansi ngafaka elinye iplastic ngaphansi kwesikhwama ukuze kungangcoli phansi. Ngase ngiqhubeka ngokwenza itiye kodwa ngangingasakhululekile. Sengifisa ukuthi ugogo abuye azolanda okungokwakhe ngisale ngikhululekile emzini wami. Ngangithi ngahlala amehlo wami ayibuyela lapho kwakukhona isikhwama. Ngathi sengihleli phansi ngiphuza itiye kwaba sengathi ngibona isikhwama sinyakaza kancane. Ngacwayiza amehlo, ngabheka futhi, sase sithule. Ngathi mhlambe sengicabanga izinto zami. Ngathi ngisaqhubeka ngokuphuza itiye, ngezwe sengathi kukhona ukuthi gudlu. Ngaphakamisa ikhanda, kwathula, kwaphinda futhi umsindo ofanayo. Ngasukuma kancane ngiya lapho. Ngathi uma ngifika awukho lutho. Ngaze ngabheka ngaphansi kwamakhabethi ngicabanga ukuthi mhlambe kungene igundwane. Angibonanga lutho. Ngabuyela esitulweni sami. Inhliziyo yami ibingasahlalanga kahle. Ngase ngivusa abafana ngithi sekusemini ngangifuna sikline endlini.
Bavuka becomplaina njengazo zonke izingane ezivuswa ngeholiday. Omunye wabo waqala ukushanyela omunye eqoqa izitsha. Mina ngangisahleli ngibuka leso sikhwama. Ngabona umfana wami omdala egijima ephuma ekitchen ezongitshela ukuthi isikhwama siyanyakaza. Ngasukuma ngahamba naye. Sathi sifika kwakuthule. Ngathi mangibuyela emuva ngezwa gudlu gudlu. Lo msindo wawucace kakhulu kunakuqala. Sama sobathathu singanyakazi. Akekho owayekhuluma nomunye. Ngangasafuni ngisho ukusondela. Kwathi ngisabhekile ngabona igazi elimnyama seligeleza liphuma ngaphansi kwesikhwama. Ngaleso sikhathi ngazizwa inwele zami zisukuma. Ngashesha ngathatha imophu ngasula. Ngathi ngisula ngafikelwa umbuzo othi ngabe ngempela ngihlangane nomuntu ojwayelekile namhlanje ekseni noma isipoki. Bengingasazi ngoba besihlangane emangcwabeni noma bekuyindlela. Ngashesha ngahlala phansi ngizama ukuhlanganisa konke okwenzekile ekseni. Into yokuqala ngihlangane nogogo endleleni yasemathuneni. Into yesibili ubehamba ebheke phansi engabheki umuntu. Ngabe mhlambe ubezifihla ubuso engafuni ukubona. Into yesithathu isikhwama besisinda ngendlela engajwayelekile. Number 4 kungani ekhethe ukushiya isikhwama sakhe endlini yami. Sokushaye u2 umuntu engakafiki noma kungathiwa usemdala uhamba kancane kodwa u4 hours wonke. Khona okungahambi kahle ngalogogo. Ngasukuma ngaqoka izicathulo zami ngangena indlela, ngaphuma nginenhloso yokufuna ugogo. Ngaqala ngisacabanga ukuthi mhlambe ngizomfica endleleni. Emqondweni wami ngithi uma ngimthola ngifuna azongivulela isikhwama esimnyama ngibone ukuthi kunani ngaphakathi. Mhlambe udla inyama yabantu abafile njengoba ngimthole emathuneni. Ngathi mangiphuma ngazitshela ukuthi angeke ngibuyele ekhaya ngingamtholanga ugogo. Ngase ngizizwa ukuthi ngikhathazekile emoyeni wami. Khona okwakungitshela ukuthi lolu daba aliselula. Ngashiya ngitshele abafana ukuthi uma kukhona okungahambi kahle bangifonele noma babize omakhelwane. Noma ngangizama ukukhuluma ngipholile ngaphakathi inhliziyo yami yayishaya ngamandla. Ngaqala ngihamba ngendlela ebesihambe ngayo ekseni, ngibheka yonke indawo, kodwa lutho. Ngaqhubeka ngaze ngafika lapho sasihlangane khona nogogo. Ngama isikhashana ngabheka ngapha nangapha. Ngase ngihamba ngibuza wonke umuntu uma kukhona ombonile ugogo. Abantu bethi abambonanga, nabathengisela emgwaqeni bebengambonanga. Ngaqala ukuziduduza ngokuthi mhlambe ulahlekile akasawukhumbuli umuzi wami. Ngaqhubeka ngaze ngafika emall, ngangena esitolo lapho ayethenge khona. Ngaqala ngazula phakathi njengomuntu ofuna ukuthenga. Ngabheka kulaba abakhokhayo, ngingamtholi ugogo. Ngabona kungcono ukuthi ngicele usizo lokubhekelwa ugogo kumakhamera komunye wabasebenzi. Ngaqamba amanga ngathi ugogo wami. Ngabatshela ukuthi wayefike ekseni ngabo 8 eshop, waphinda wabuya ngabo 10:11. Wacela ukuthi ngimchazele indlela ugogo abegqoke ngayo. Ngamtshela ukuthi ubegqoke impahla ezimnyama nesigqoko esibrown. Bambheka ugogo okwesikhathi eside kodwa abazange bambone kukamera. Ngabacela futhi ukuthi bayobheka kodwa abambonanga, okusho khona ukuthi ugogo akafikanga esitolo. Ngathi ngizwa lawo mazwi uvalo lwangithi heqe. Ngaphuma eshop ikhanda lami liduma. Ngangingasakwazi nokucabanga kahle. Ngathi mangifika ekhaya ngathola abafana bami bethukile. Bethi isikhwama siphinde sanyakaza. Bathi bekukhona umsindo ongathi kukhona okuphefumulayo ngaphakathi. Kuphefumulela phezulu njengomuntu obegijima. Ngazama ukuzibamba kodwa uvalo nokwesaba kwasokungiphethe. Ukungena kwami ekitchen ngaqonda ngqo ekitchen. Ngama ngibheke isikhwama. Sasisendaweni engisishiye kuyo kodwa iplastic engangishile ngaphansi yayisimanzi futhi. Ngangingakwazi ukuthi ubusuku obuzayo buzoletha into eyayizoshintsha impilo yami. Kwathi ilanga lishona umoya wase ushintshile endlini yethu. Kwakungathi kukhona okwakungifinyelela isifuba. Ngase ngiloko ngibheka iwatch, ngibheka nomnyango, ngicabanga ukuthi mhlambe ugogo uzovele afike azothatha izikhwama zakhe. Bese kuphela konke lokho engangikucabanga. Kodwa isikhathi saqhubeka, kwashaya ihora lesithupha, kwashaya ihora lesikhombisa, kwashaya elesishiyagalombili. Ugogo akafikanga. Ngamlinda ngaze ngadela. Ngaze ngasitshela ukuthi mhlambe ngeke esabuya. Ngabizela abafana bami ukudla. Ngemva kokudla ngabacela ukuthi baqoqe izitsha. Mina ngahlala e-sitting room ngizama ukubuka i-TV ukuze ngiphazamise ingqondo. Kodwa ngangibona sengathi angizwa nokuthi kukhulunywa ngani. Ngaso sonke isikhathi amehlo ami ayebheka ngasendaweni lapho kwakukhona isikhwama esimnyama. Ekugcineni ngahamba ngayolala. Ngaphandle kokuthi ngicime ama-light ngahamba ngayobheka ekitchen okugcina. Isikhwama sasisekhona singanyakazi. Ngazitshela ukuthi mhlambe besizicabangela izinto zethu. Ngacishwa izibani, sangena emakamereni wethu.
Ngingakabi nesikhathi eside ngilele ngezwa umsindo ongathi kukhona okudonswayo phansi. Ngavula amehlo, ngahlala ngilalele, kwathula. Ngaze ngacabanga ukuthi mhlambe yiphupho. Ngathi sengizolala futhi ngezwa gudlu gudlu. Kuloku umsindo wawucace bha. Ngasukuma embedeni, ngakhanyisa isibani sasekamereni, ngaphuma kancane. Ngesikhathi ngifika ephasishini ngabona abafana nabo sebevule iminyango yamakamera wabo. Omunye wangibuka wathi, "Mama, nawe uzwile lo msindo?" Ngavuma ngekhanda ngoba ngase ngithukile. Saqala ukusondela ekhishini kancane kancane. Indlu yonke yayithule. Kwase kuzwakala kuphela umsindo wezinyawo zethu. Sathi sisondela gudlu kwaphinde kwathula. Ngakhanyisa isibani sasekhishini, sangena sama sonke. Isikhwama sasesisendaweni efanayo. Kodwa kwakukhona okwakuhlukile. Iplastic engangiyibeke ngaphansi kwasi yayisigcwele igazi elimnyama. Ngashesha ngathatha imophu ukuze ngisule. Ngathi ngisondela umsindo wami, kwathula. Abafana baqala ukungitshela ukuthi sisilahle leso sikhwama. Mina ngathi mhlambe kusasa sizoya emaphoyiseni noma sibheke ukuthi singamthola kanjani umnikazi waso. Ngangingafuni ukuvula isikhwama, ngasula ngaphansi. Ngabe sengibuyisela isikhwama ekhoneni. Saphindela emakamereni. Kwathi sekuphakathi kwamabili kwaphuma umsindo omkhulu kakhulu. Kwakungasekho ukudonswa kuphela, kwakungathi kukhona okushaya kancane ngaphakathi esikhwameni. Ngavuka embedeni ngingasagqokile nobuthongo. Ngathi ngifika ekhishini ngabona sengathi izibani zasekhishini ziyacwayiza. Ngema nginganyakazi, inhliziyo yami yashaya kakhulu. Ngazitshela ukuthi mhlambe ugesi. Kodwa ngaphambi kokuthi ngithathe esinye isinyathelo, kwezwakala umsindo ongathi kukhona okuwela phansi ekhishini. Ngaqunga isibindi ngakhanyisa endlini. Into engayibonayo kwakuwumhlola ogoqwe kathathu. Ngahlangabezana nento eyayimnyamathu, inamehlo amakhulu kunawekati. Yayinesimo esicishe sifane nesegorilla. Ibukeka igugile. Ngazama ukumemeza ngifuna usizo kwangathi kukhona into engivimbayo. Yona yayiloku ingibhekile inganyakazi. Ngazama ukugijima ngifuna ukuzozivalela ekamereni kwaba khona into engathi ingibamba inyawo. Amadolo aqala ukuxeka. Ngawa phansi di. Ukuthi ngivuke kwaba nzima kodwa ngangizama ngazo zonke indlela ukuthi ngisindise impilo yami. Ngakhasa ngingena ekamereni lami. Ngathi ngingena ekamereni ngazama ukukhiya. Ngasunduzelwa le ngayoshaya kabuhlungu ebondeni. Yangena ekamereni lami lento eyayithusa kakhulu. Into engangingakaze ngiyibone empilweni yami. Yangilanda ngisalele phansi yafika yaqala ukusijabulisa ngowami umzimba. Yangihlukumeza ngokwecansi okwesikhathi eside ngaze ngafeyinda. Ngikhumbula mangivuka ekseni umzimba ubuhlungu, isitho sangasese sibhlungu simanzi. Ngazidonsa ngavuka ngalanda into yokuzisula isitho. Kwakunegazi elimnyama, kodwa yona mangiyibheka bengingasayibona. Abafana bathi mabengibuza ukuthi isikhwama sigcine ngani, ngasaba ukubatshela isigameko esenzekile. Ngathi umnyakazo ugcine ngenkathi siyobheka isikhwama sonke. Bebekhathazekile ukuthi kungani ngihamba njengomuntu ophathekile emzimbeni. Ngabatshela ukuthi bengingalalanga ngicabanga isikhwama. Ngangena ebathroom ngazithoba kancane ngamanzi ashisayo. Ngithe mase ngizizwa umzimba usungathi uba ngcono. Ngagijimela emaphoyiseni. Ngafika ngabachazela konke okwenzekile. Bathi into abangangisiza ngayo ukulanda izinto zikagogo, kodwa okwezinto ezingaziwa emhlabeni akuwona umsebenzi wabo. Abasebenzi ngezilwane ezingaziwa. Bafika bazithatha izikhwama. Bangibuza uma ngikhumbula ubuso bukagogo. Ngabatshela ukuthi ubebheke phansi ngenkathi sisonke, angimbonanga kahle ebusweni. Lolo suku sahamba sayovakasha kosisi wami emfulo. Ngangizama ukubalekela lesi sigameko esenzekile ebusuku. Masifika kosisi ngafika ngagulela ukufa ngaze ngayolaliswa eBhara. Angizange ngibe ngcono eBhara. Odokotela bebethi ababoni ukuthi yini inkinga engenza ngigule. Usisi wami waqala ukuhamba ebantwini ngoba ngangimtshele konke okwenzekile. Bengingamfihlelanga lo. Bamtshela ukuthi ngiguliswa ukuthi kunotikoloshi endlini yami. Ngingabuyela ngizophola emzimbeni kodwa mangiloke ngiqhubeka ngingalali ekhaya ngizoshona ngishiye abantwana bami. Ngingavakasha emini kodwa ebusuku kumele ngilale endlini ngimphakele. Uphila ngocansi nenyama ehlaza. Waphinde wacaza ukuthi utikoloshi ngamdluliselwa ugogo ngoba ubemshaya nsuku zonke engasenamali yokumthengela ukudla kwakhe. Utikoloshi ubengasayilethi imali empilweni kagogo. Ugogo wagcina eya esangomeni bamnika imithi ezohlukanisa ugogo naye utikoloshi. Ngagcina sengicela ukuthi bangitransfere eNetcare. Bekuyindlela yokuthi ngiphume esibhedlela ngibuyele endlini ngiyosindisa impilo yami.
Ngaphuma esibhedlela ngabuyela endlini. Emini siphila impilo ejwayelekile, kodwa ebusuku kumele ngidliwe utikoloshi. Uma ngingafuni ukunikela ngomzimba wami, utikoloshi ungishaya ngeimpama ngize ngivume. Ngapha kumele ngithenge inyama nsuku zonke ukuthi athole ukudla. Sengumuntu ohlezi ekhathele emzimbeni ngoba ngilala nesilwane engingasazi ukuthi ngizosilahla kanjani. Ngaleso sikhathi asingilethele imali. Ugogo wasilahla ngoba singasamenzeli lutho. Ngizibuza ukuthi kungani ugogo engafanga naye lo tikoloshi ngoba usemdala, usengashona noma inini. Uma ngiya ebantwini bathi zimbili indlela zokukhipha lento empilweni yami. Eyokuqala ukudlulisela komunye umuntu njengoba ugogo wayindlulisa kimi. Akekho umuntu engimfisela ubuhlungu engiphila nabo. Eyesibili ukuyibulala kodwa ngizohlanya noma ngishone. Indlela engiphila ngayo ibuhlungu ayithambanga. Ngabe abafana bami bakhulile bayakwazi ukuzimela empilweni. Bengizothi bangibulalele yona ngishone ngoba ngifana nomuntu ofile. Angisenayo impilo, sengiphilela ukujabulisa utikoloshi engingamazi ukuthi uqhamukaphi. Enye into engizwisa ubuhlungu ukuthi lo tikoloshi ungibulalele iboyfriend yami engiphile naye okweminyaka emithathu. Akafuni ngizwane nomunye umuntu noma ngilale ngenye indoda. Kwaba khona umuntu wesilisa engihlangana naye uzombulala. Okusho khona ukuthi mina akusamelanga ngibe nempilo, akusamelanga ngithandwe, akusamelanga ngijole ngoba abantwana babantu bazoshona. Ngamanye amagama mina angilideserve uthando. Ngaze ngayiphila kabuhlungu impilo yami. Kugogo ngangithi ngiyasiza kanti ngizilethela usizi. Yaze yaba lukhuni inhliziyo yakho. Yimbi inhliziyo yakho ibolile. Sesifike emaphethelweni wendaba yethu yanamhlanje. Engifuna ukukusho ukuthi inhlonipho ibalulekile kodwa ihambisana nenhlakanipho. Uma kukhona ama-red flags owabonayo, qaphela. Ngiyabonga babukeli ukuthi nibe nami kuze kufike sekugcineni. Uma ngabe kukhona okukuthintile, sicela usibhalele ku-comment section. Uma le ndaba yanamhlanje ikuthintile, please do not forget to subscribe, like, share and hit the notification button for more real stories. Nibe nosuku oluhle. Nginithanda isidudla.